Sanibona niyaphila. Ngiyathemba ukuthi ni-right. Eyi, ngizoyenza nje le video le. Olazi ikwerekwere nezayizayi alifade leli video kumele likwazi ukukhuluma isiZulu. Elingakwazi ukukhuluma isiZulu nelingakwazi uku-understand isiZulu elingasizwa alitranslate-ele, alitolekele. Angeke sixoshe abelungu thina khohlwane. Phela thina sifana neZimbabwe, angeke sifane nama-Nigeria, angeke sifane ne-Congo, angeke sixoshe abelungu khohlwane. Siyambonga nje futhi uMandela waqinisa ikhanda. Ngisho umuntu engamubi kodwa khona afuna umbonge khona. Siyambonga nje uMandela ngokuqinisa ikhanda lokuthi avikele abelungu, ukuthi abelungu sesilithathile izwe. I-enga ehle singabaxosha abelungu, singababulali futhi. Siyabonga lokho. Sibaxosha abelungu khohlwane. Abelungu ibona isenzo, yabona njengoba ngime kuleli bhilidi lakhanda amelungu. Yabo. Kuma nje ingane zethu ziyafunda, ifunda kahle, ayibona lapha elungu. Umlungu mefika eSouth Africa ufika nombundu wemali. Afike axhasa South Africa, afike ezokwenza ibhizinisi elihle eSouth Africa. Akafiki nama-drugs. Akafiki nokuzothumba ingane. Yabo. Angisho ukuthi abekho lawo belungu abakwenzayo lokho. Bakhona abelungu benza lokho ukukhohlakala. But nina sizwe simnyama sase-Africa sinimukelile eSouth Africa nafika nenza amasimba. Ngeke sibaxosha abelungu. Njengani sibe zidomo. Uma nje nina niblockiwe everywhere, anikwazi ukutrade. Wani ngakwazi ukutrade? Naxosha abelungu nababulala. Anikwazi ukutrade njengamanje kunzima ukutrade. Yabo. So angeke into maybe mhlambe nina enanitshela ukuthi izonisebenzela yanganisebenzela. So manje sifane nani? Hayi, ngeke sifane nani. Hlakaniphi nani zihlakaniphi ezizithutha. Xosha abantu ayibona abanilethela umnotho, abanitshengisa ukuthi igolide ligumba kanjani. Abantu bakwazi ukutshengisa ukuthi ufuna ukupheka insimbi uyipheka kanjani. Yebo, ungamxosha kanjani ke lo muntu lo? Umuntu okwazi ukuthi akutshengisa ukuthi ilahle uma ufuna ukulishintsha ulenze into ethile ulenza kanjani. Kumanje nikhuluma isingisi, asaba leso singisi lesenikhuluma ngoba nisikhuluma ngisho ama-language nina nikhuluma isingisi ngaso sonke isikhathi. Nazi ukuthi umuntu ohlakaniphile, umuntu ofundile, umuntu well educated, umuntu oyile esikoleni, umuntu okhuluma isingisi. So manje nifuna ukuthini kahle kahle? Ngeke sibaxosha abelungu. Nina leli qembu leli odoti labe EFF nihlezi nazi ukuthi abelungu ngesibaxosha. Ngoba nani nikhuluma isilungu sole kuseni zoshonisa lona leli isilungu sabelungu. Yabo. Abanye abenu nisiya kancane njengomesi yabo. But siyanazi ukuthi kahle ayikho le nto enisuke nisho. Kuthi nje phela nizonivikela ama-drug cartel lawo. Yabo. But yonke lento enisuke niyenza nje suke ingekho. Yabo. So ufuna nikwazi-ke lokho ukuthi nje abayindawo ohlwana. Ngeke futhi size sikwazi ukuthi singaxosha abantu abakwazi ukuletha umnotho ezweni lethu. Niletha ama-drugs, niletha ububha, niletha ukungcola, niletha ama-crisis, niletha imoya emibi, nabafundisi abathwele, niletha nje yonke into yokungcola. Africa nje ikazi yalungu. Nablockwa nina, abelungu banibhlokha. Amblockele lento anikwazi ukutrade ngisho negolide eligcwele umhlaba wonke awukwazi ukutrade. Uma nje DRC igolide bashana ngalo. Abakwazi ukutrade. Naxosha abelungu. Nifuna sifane nani? Sibaxosha bezoxosha nina zinja. Vele kade sasinifukamela egcineni konke nenzela amasimba nawenza. Then ogcina angazi bathulele lapha neLimpopo. Angikwazi nini kuthulele eLimpopo ngoba ugeneral wakhona ngizothi ususpendiwe kodwa nithula. Kodwa uma wathiwa nje umZulu ukwathi shangane. Hawu nila ku social media niyakhuluma niyaperuza nenza yonke into kodwa nithule kumanje. Hayi into eniyenzayo ukuthi nisukume nilwele ugeneral wenu, ugeneral ozama ukukhupha amaqiniso. Ngibonile nje kuma comment bathi abantu waye ekhuluma sekumanje. Wayesho sekumanje nizithutha. Bantu abamnyama nizithutha.
Mina nje ngiyabonga kakhulu ukuthi sibe namaqhawe amaningi e-KZN akwazi ukusukumelwa. Ngibonge futhi ne-Eastern Cape ikwazi ukusukumilwe ibone ukuthi kuyonakala. Ma-KZN amahle asiqhubeke, ngicabanga ukuthi imashi nemashi izobe ikhona namhlanje. Kuyaklina, asiqhubeke senze kahle. La amanye ama-province asiwayeke, kodwa ziyothi maseyikhala one day. I think kuyomele nathi sibe nendlela yokuthi singabasizi. Noma umuntu engathi hayi sesiyalibona iphutha, siyabona manje sasi-wrong, ama-foreigner wara singabasizi bafowethu. Asiklini i-KZN, babesho khona ukuthi asifundile sizilima, size no-phobic, si-tribalism, sonke leso stuff abazosisho, kodwa thina ngoba siyazi ukuthi senzani. Kulungile bafowethu, asikwenze kahle. Nibe nosuku oluhle ngane zakwethu.